Oh, Lampintshi. Hola. Kuhamba kanjani? Right koko. Uyaku. Ngifuna konwaya lapha amabhiya lapha mangiceda ngokuhlalela lapha ngasekhaya phansi kwesihlahla ngedlalela R&B. R&B ngalesikhathi. Indzawo mfana ungalaleli ma-local artist. Local? Ya umatirani. Tirani ngemali. Lela features amaswazi nyalotowe. Mamela. Umamulala emagcekeni. Ngemali. Mfana khipha ifoni download le ngoma nyalo mfana. Download mfana. Ngiyadownloada lo msana. Mfana, nithi shesha. Hawu. La ngiyithola. Uyayithola? Lapha nge-28 eSpider Park ngaseTonga Mall boba bashoot music video lapha. I-theme black and white. Black and white. Kudla kuyoba kuthengiswa lapha ngaphandle. Tshwala kuyoba bukhona lapha. Lethi uvele nge-28 black and white. Charge music video. Nayo le ngoma. The rhyme emagcekeni. Ngiyithola nayo. Uyayithola? Jayivele. Jayivele mfana man. Ngibambela ngeke. Leka le ndo phansi le. Jayiva. Check. Right. Nine. Kona bambanga lang pambi. Ngihamba nawo. Kona kuphethule tshwala. Ingathi akhali. Ngibukisa kabi ngebanda namhlanje. Ngiyamata umsithi ngoba ntakete imnazi tirai. Download. Ngazama swazi ngiyamata. 28 lapha music video. Uyashoot. Lethi ngoma tatholakala ongelenzayo ngithi. Ya, ama platform tatholakala ku social media tikhona. Download lapha. Download njengoba nawo udownloadile mfana. Samsonatha lo msana. Asambe mfana. Sister bona 28 mo shoot music video. Yeah.